Kanzakwethu it is Durban Network seThekwini kwelika Banana la sikhona ePeople's Park kwimputuzeko njengamanje nginensizwa umfoka Mgube uqeda ukuphuma stage uyalwazi udaba kaMgube siyakubingelela. Ngiyabingelela nami ngane yakwethu. Khehla ubuye stage wabanyakazisa. Ngibuye stage ngane yakwethu. Ngibonga kakhulu uthando. Ukuthi kuyisondeza futhi. Ngibonga kakhulu uthando engikuthole kubantu ebengibaperformela. Ngiphinde ngibongele naye indodana yami. Umfana wami osemncane engibone ngathi ufuna ukuhamba enyathelweni zami futhi ngendlela engibona ngakhona abantu mabengaqhubeka bemophela uthando mhlambe yena uzoba nenhlanhla yokuthola uthando mhlambe even olungaphezulu ngisho kwalolo latho lwayimina. Ngiyambongela kakhulu umntana wami ngifisa beqhubeke bemthande bemlandele futhi nasepagini lakhe lapha ku TikTok. Umntwana wami lo onethalente kakhulu into engiyithandayo ke ngayo unethalente yonke indawo ngoba njengoba eyingane nje esahamba isikole nasesikoleni wenza kahle kakhulu futhi akakhunjuzwa ngomsebenzi wesikole. Awukho umsebenzi awunikwa wothisha afika ufihle athi akanawo umsebenzi wesikole. Yonke into uyikhuthalele umsebenzi wami umculo njengoyise uyawuthanda kakhulu futhi ukhuthalele futhi unethalente kiwo. Ngiyambongela nje kakhulu ngimbongela kuNkulunkulu ngiyasibongela futhi nami ngokuthi angiphe zonke izingane angiphe zona bese kuthi ekugcineni angibhansele ngale angibhansele ngayo ngoba mhlambe ngicabanga ukuthi angisho ukuthi ungibhanselile ngoba mhlambe lezi ezinye zingabalekile kodwa mangibuka ukwenza kwayo ngibone ngathi uyithumele empilweni yami ukuthi mhlambe noma ngingasekho mina asala umuntu oyoba isithombe sami noma umuntu oyokhumbuza abantu ukuthi ngake ngaba khona. Yebo. Bathi ngesizulu lugotshwa lusemanzi nomfana lokho uyamfaka kuloshulu kahle kahle akafakwa yimina ngibazele baningi. Nginabafana abawu5 abazalwa yimina bese kuba nosisi babo ke uyabo. Akekho izali insizwe yami akekho engingamsondeza eduze kwempilo yami akekho futhi engingamnakekeli bonke ngibenzela ngendlela efanayo bese kuhlukana ukuthi indlela zabo zihlukene. Abanye babizelwe ebholeni bathanda ibhola abanye bathanda mhlambe ukuyisebenzela nje ngezinye indlela kodwa lo ngimbona kuyena engathi ufuna ukusondela kakhulu kulento mina engiyenzayo. Siyazi ukuthi umuzi okhulu namatekisi akwenzeki ukuthi lingazalwa ionelisha kulo muzi. So ke nami ngibona ngathi umfana wami lo ubusiseke ngokuthi ngibakhulise ngalento engiyenzayo. Kusho ukuthi sasa sibakhona idlozi mhlambe la kubo kwalelela ngipha noma mhlambe lizalwa lelela ngipha lathi cha asimenzele i-backup ngoba naye kuzofika la kuzophela khona amandla. Ngisole ngathi i-backup yami ngiyabacela ukuthi bemuphe uthando umfana oright kakhulu futhi ohloniphayo olalela yonke imiyalelo yami njengoyise. Angisho ukuthi ngeke aphume endleleni ngoba phela nawo uphila emhlabeni akukho ukuthi ngenasithi kodwa njengoba ngisamkhulisa nje ngimbona okwamanje eseyiyona yonke into engiyifisayo enganeni ezalwa yimina. Uthanda abantu abambonisa lona mase stage nako social media liyamangaza. Luyangimangaza nami ingakho ngithi uzalwe nesibusiso mhlambe sesipho salento ngimbone seyiyona ngoba ngisho la ngihamba khona isikhathi esiningi ngihambi naye ngoba uyingane efundayo. Mhlambe kuyenzeka nje ngama weekend mangabe ngiyizulela ngihambele naye kodwa nje isikhathi esiningi ngihambi naye ngoba usuke sesikoleni kodwa ngihlangana nabantu ngisho emamoli ngisho egarage ngimile ngithela upetrol bengiphathise imali bethi wosinikeza umfana wethu uyabo. So nje indoda ehlezi ihola ngihola ngisendlini isiyazi ukuthi mangifika nje khona engiyiphathele khona okungaphumi kimi okuphuma kubantu abayithandayo okuphuma emandleni akhe okuphuma emandleni akhe uyabona. Ubusisiwe ngale ngane kakhulu uyibonele nawe lapha stage ukuthi abantu ithe mayiqala nje veza ubuso bajabula kangakanani. Sikhulume ngobaba uMgube ke manje umculo wakhe baloko beqhubekile abantu bewuthanda umculo wakho mfowethu mawukhipha ingoma ezintsha abantu they wanna be part of it bayaparticipate ama challenge owenzayo kuma social media bayaparticipate kusho ukuthini lokhu kwani
kuyinto kwezenkulu kakhulu kimi lokho ngoba njengoba sike sibone abanye sebekhomenta ngokuthi angifuni ukuguga bashiso ukuthi mhlambe bathi bevela bevula amehlo bawavula kuthiwa kuno alimgugu baze bakhula baze babadala abanye baze bakwazi ukuyimela ilokhu bengibone njalo bese begcina sebethi angifuni ukuguga akusikhona ukuthi angifuni ukuguga kusho ukuthi lento engiyenzayo ngiyenza kahle iyakhona ukufitha wonke umuntu owazalwa oqala ozalwa manje osazelwe mhlambe cisho futhi mhlambe nosazozalwa mhlambe lokho kudalwa na indlela engadaleka ngakhona into eziningi ngaphi ukuyincintsha zona angiyena umuntu othanda into eziningi kakhulu ezithandwa abantu ngokuhlukahlukana mhlambe lokho kwenza nomzimba wami ugcineke uhealthy isikhathi esiningi uyabona ngoba nginazi izingane engizalayo mina eseyikhulile ongathi uma ngibona ngenazo mhlambe ucabanga ukuthi ngubhuti wazo noma mhlambe abafowethu nje sizalwa nabo uyabo so ngicabanga ukuthi ngibusisekile kodwa ke futhi ke angikafiki phela ezingeni lokuthi ngabe sengigugile ukube mhlambe kusekulesa sikhathi sakuqala ngabe sithi ikhona manje ngisuka emsizweni ngingena ebudodeni or mhlambe ikhona ngiyensizwa ngisazongena ebudodeni kodwa ngoba manje isikhathi sesaba nje izinto zonke seziyashesha ijongo seriqala ukubizwa ngejongo lina 15 mhlambe masalina 25 kuqala ekuthiwa insizwa kanti ikhona engena ebujongweni ethi mayisena 35 aqala abizwa ngendoda kanti ikhona engena ebusizweni ethi sena 40 45 abizwa ngekhe uvice versa kuyaphambana yini isikhathi esiphila kiso siyanqamulela uyabona kodwa nje angakafiki umthetho ezingeni ukuthi ngabe sengiguge nalabo bezobethi kanti impesheni ngithatha nini emculweni ngisho emsebenzini kube ngisebenza efamily ngaba ngingake uyithatha impesheni ngokweminyaka yami angikhulumike nje ngoba ngumuntu osebenza ngale ndlela phela mina ngifana nomuntu osebenza eParliament ayikho impesheni kulomsebenzi engisebenzayo bala nje mfoka Mgube ukuba ingxenye yempucuzeko ngiyazi ukuthi akubona okokuqala kodwa nje ukuloku uqhubekile uyingxenye ya S12 le lokhu iqhubeke njalo bayibiza nge-World Cup yomaskandi kusho ukuthini kubingxenye yakho hey angazi ukuthi ngingabonga ngithini kubahleli nabasunguli bempucuzeko okumfowethu uXolani Mcineka cisho noNtshatha nabanye ababambisene nabo ngicabanga ukuthi lokho abakwenzayo kuyindlela yokukhombisa ukuthi bayawazi amagalelo ami esikhathini esiphambili kuze kuzofika manje indlela yokungihlonipha lekuthi njalo impucuzeko mayiba khona bengangishiyi ngoba baza amagalelo ami uqala bengakawazi awabafowethu asebekhona manje njengoba manje sinabafowethu abanamatalente kakhulu futhi abanomculo otrenda ngendlela esimanga kodwa kuyiqiniso ukuthi konke lokho abayikhona bakunxelekithi awukho umcimbi wakwabamuhle wazophetha ngobuhle unezingane zodwa bengekho abantu abadala so ngiyakuhlonipha kakhulu ngiyakujabulela kakhulu okwenziwa woMcineka ngifisa ngani nabanye abahleli bemicimbi bengafunda kibo bebona ukuthi umcimbi muhle impela ngokuthi ube nabaculi abasha abathandwayo abatrendayo kodwa abadala bayaba isibusiso kulowo mcimbi loyo ngoba bafana namadlozi awo lowo mcimbi loyo bayinsika so awukho kumsebenzi othi mawenziwa ube impumelelo bengazange babizwa abanikazi bomuzi or abanikazi bawo yebo ngani yakwethu siyabonga kakhulu ngesikhathi sayo ubonga mina ngani yakwethu uNkulunkulu abusise danke ukhule boy lesikhona ke ngani zakwethu siyi Durban Network endaweni kaMcineka impucuzeko eThekwini danko